Awazi uyahlanya lo, uyahlanya lo, uyahlanya lo. Le ngane le uyahlanya lo. Mina fanele nibizele ngane. Ungaphuzi ngingane. Yazi ngibaphethe mina. Saka 30 December ungaphuzi ngingane. Ngalo ngicaphe mhla 30 December. La ngalo ngicaphe. Wathi uyangithanda nje nami. Wawusho ukuthi manje uyangithanda pho. Yebo ngeke nize nenze nize ngisekitchen. Niye bathroom ifeni geze ndawonye. Akutshela lo muntu uyakuthanda first nize niye ngekhethe. Hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele futhi siphinde sikwamukele kwi-episode entshashayo yohlelo silungisa umjolo. Khumbula ukuthi lolu hlelo ulithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show oyithola khona la ku-YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu. Ngaphezu kwaloko nanku ujoin la ezasi, pressa wona khona uzokwazi ukuthi ujoin as a member of this channel ukwazi ukuthola iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bangakazitholi. Uphinde futhi ucontribute towards ekukhuleni kwe-channel yethu. Awugcini-ke lapho ukhona u-thanks la eceleni wona uyakulekelela ekutheni ukwazi ukuthi ucontribute ngaloko okuncane kunamanani ahlukene laphaya from 9 rand 12 rand 15 rand kuyaphezulu kuya ngawe ukuthi-ke unamandla angakanani. Ngabe uney'nkinga ezithinta umjolo njengamanje vele usi-emailele to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mengabe wenze njalo kwazi uba mhlawumbe kuma-episode alandelayo sobe siphethe wena. Uyazi ukuthi-ke uhlelo silungisa umjolo ne-channel Umjolo Show basebenzisana ngokubambisana nenkampani ebizwa ngokuthi Siyeza Media rather ukwazi ukuthi-ke kwenzele yonke imicimbi yakho wena udinga ama-live screening, imingcwabo, imishado, yonke nje into ethinta ikhamera. So uma ukuthi uyabadinga nanka ama-details abo la ngaphansi ungakwazi ukuthi uxhumane nabo. Uma ukuthi futhi uyamdinga udlala amatifana to come kwi-event yakho as u-MC, as u-DJ noma i-sound, lulakho longakwenza. Ngi-check iy'nkundla zokuxhumana dlala amatifana noma usebenzise i-email address ebizwa ngokuthi dlalaamatifana@gmail.com. Then mina nawe masihlangana kwi-event yakho sibone ukuthi-ke yona siyimisa kanjani. Njengamanje asambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zime kanjani mase siyazilungisa singagcini ngokuyilungisa siwufake usawoti esilondeni. Ngilishilo igama lami ngingudlala amatifana and I am the next big thing in KZN. Sokale iy'ntombi zonke y'fika kule show ngoba meke zahamba nje kuthiwa wena amatifana uyayifuna le ngane. Asambe-ke siyobabona. Sanibonani babukeli, igama lami nguBanele Mthethwa. Ngibhaleke kulolu hlelo namhlanje ukuba ngicela ukuthi bangifunise uthando mayelana nomuntu wami engithandana naye. Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Yazi ukuthi thina mesihlangene nje suke sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezithinta imjolo eminingi yahlukahlukene eNingizimu Afrika. Nawe-ke uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo si-emaile njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Siyakukhumbuza ukuthi uhlelo lethu luxhaswe yilokotho ezinhle ngabakwa-EasyBet. Ungahamba njengamanje uyodownload i-app yakwa-EasyBet. Uma ubheja nje urejiste khona uzokwazi ukuthola 15% weekly cashback, u-50 rand sign-up bonus noma u-150% first deposit match ngokusebenzisa leya code yakhona ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. That is UMJOLO. Umjolo. Talking about umjolo, solungisa iy'ndaba ey'ningi-ke ey'hlukahlukene ezithinta imjolo eNingizimu Afrika. And uyangazi mase ngihleli kanje ngizwe indaba yamuntu, ngizwe indaba yomuntu, ngiyilalele. Mase ngiyilalelile-ke mase ngimbizela upartner wakhe bahlale labo babili bayilungise indaba yabo sikhulume nabo bobabili. Ekugcineni kumele sithole noma kanjani isixazululo. Eceleni kwami khona sisokhona njengamanje sokhuluma naye sizwe kabanzi ukuthi kungani ezithola esewela kwishow yethu osukela namhlanje. Dadewethu sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami mama, wena njani? Ngikhona nami. Siyajabula kakhulu ukuthi unathi namhlanje kuhlelo uzokhuluma nathi. Mhlawumbe siqale nje ekuqaleni ngokuthi uyi-introduce ubani esinaye namhlanje. Igama lami mina ngiwuzinhle ngwakaZulu, ngishadele kwaMthetho eVerelem. Ushadile umama? Yebo ngishadile, mina ngwakaZulu. Okay. Njengoba ushadile-ke namhlanje uzithola ula ohlelweni ukuthi sizokhuluma nawe sikhuluma iy'ndaba ezithinta umjolo. Mhlampe kuwena kuthe nje mengabuza ukuthi udingekala kulelo hlelo namhlanje. Ngingasho nje ngithi angifuni ukudlala ngawe, ngimangele. Ngimangele ngoba sengineminyaka umyeni wami uMenzi Mthethwa adlula emhlabeni. Okay. Umuntu ebengishade naye, so indaba nje yomjolo yinto engekho ekhanda lami.
so angazi kahle kahle ukuthi ena kwenzakalani njengamanje. Okay, mhlampe ukukunikeza nje isithombe sokuthi kungani uzitholula namhlanje. Umfowabo kaMthetho omncane uyena okudingala namhlanje ukuthi ufuna nikhulume nawe. Banele udinga mina la? No, uyamazi vele. Ya, ngiyamazi, ngihlala naye emzini omnyeni wami. Ya, ngihlala naye, ngiyamazi. Ubudlelwane bakho naye bunjani? No, uyahlala nje wasuka emakhaya, umnyeni wami isanda kushona. Kwawukuthi yena uzohlala nathi ngoba mina ngihlala ney'ngane, abatabami ney'ngane eziwu-4. Lo yedwa usenyunivesithi omdala wentombazane. So ekhaya-ke uyazi umuntu wesilisa uma ngabe ngekho ukuthi kuye kube nalokho, so-ke wase eyanyuka-ke sizohlala naye-ke. Ya. Okay, namhlanje ubhalele ishow wathi ufuna wena naye nilungise iy'ndaba zenu. Ngokubuka kwakho zikhona mhlawumbe iy'ndaba eninazo ezidinga ukulungiswa? Utheni? Uthe ufuna wena naye noba u-2 nilungise indaba yenu. Uthi kunendaba mina angaze ngibizelana ethi uzoyilungisa nami, akakusho ukuthi indaba yani le? No, imasi sizothola manje but yona ifaka umjolo phakathi ngoba ulizwe igama leshow silungisa umjolo. Hayi mhlampe phela unentombi akafuna Hlasimpe ukucela ukuthi ize lapha emzini kamfowabo, Hlasimpe lokho. Kodwa wena ya willing ukuthi umuzi ufuna ukuthini kuwena namhlanje? Cha phela ngoba sengibizile la ngaze ngafika nangibiza, sekumele ukuthi ena ngizwe ngoba sengize ngafika. Hayi no, kulungile ngiyakuzwa mina. Nawumbukele ngiyathemba ukuthi uyezwa dadewethu uyamazi umuntu eze ngaye kodwa akazi ukuthi umbizeleni. Abanabo ubudlelwane obutheni ngaphandle kokuthi umfowabo kabhuti wakhe and that's it. Kuphelela lapho. Ayikho into abahlanganisayo, anganisho njalo sisi. Yebo, ayikho into abayenza, anganisho njalo sisi. Hayi. So nje ku-right sizozwa njengamanje ukuthi kahle kahle yini ubani laza decide ukuthi eze la kwi-show afuna usisi ukuthi azokhuluma naye. Ungayindawo yazi sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona lenza isiqiniseko sokuthi liyaqapha isimo lekhaya, liphinde futhi lenza isiqiniseko sokuthi akuliwa la kunaloko siyalungisa. Hlala eduze nje kwefoni yakho, i-laptop yakho noma esiyisiphi iskrini osibuka kusona njengamanje, unganyakazi ngoba sifuna ukwazi kahle kahle iqiniso lokuthi phakathi kwalabantu bobabili kwenzakalani. Akukwazi ukuthi bangavele babizane lekhaya ekugcineni bobabili bengazi lutho. Good. Sanibona. Ugrand mntakababa? Ngiyaphila, ngihamba kanjani? Hayi no, ngigrand. Uyena uma ubanele lo. Ngifuna ukuba neshow ukuthi sikulethele umuntu o-right okuyena omaziyo nawe. Yebo. Okay. Mfowethu, ngikhulumile nodadewethu but ngingathanda ukuthi ngikhulume nawe. Ngikubuze nje ama-questions ambalwa before mhlampe ngimtekelele ngikhulume nobabili. Ngitheme ngabe ngikhuluma nosisi, mfethu wasichaza nje isitori ukuthi hayi no, uyakwazi niyaphila ndawonye, umfowabo ubhuti wakhe, ubhuti wakho washona, but usehlala nawe manje ngoba vele umuzi ngokuthi kube khona umfana ebhekeni. Ya, kube khona indoda impela mfethu. Wena umazi kanjani udadewethu? Usisi uzinhle ngimazi ngokuthi ube umfazi wamfowethu. Umfowethu-ke sewahamba emhlabeni. Sure. Bahambe benabantwana. Nomuntu uganele ekhaya njengoba besho siganele kaNyamboza, okaNyamboza mina futhi. So njengoba eganele kaNyamboza sekuphela iminyaka emithathu umfowethu wahamba emhlabeni and indlu yamfowethu nje ngiyibone ngathi njengoba sengingekho nje indoda sekulula isithathe kalula nabantu besilisa sebayingenela nawo nayo yonke. So ngaso emakhaya mina vele ngumuntu ofikile ezohlala leso sikhashana le. Ngase ngibothi hayi no, ngase ngihlala yabo ngoba phela mfethu umuzi nomuzi uyabudinga ngathi ngaba khona umuntu wesilisa yabo ozogada nje eceleni lapho khona. Yeah. So ukuhlala kwakho-ke manje nihlala nomama kanjani? Sihlala sobabili endlini eyodwa. Indlu yamfowethu yena wayakha phambilini wayakha before azashade nosisi lo. Kodwa-ke phela sefikile sasiqhubeka umuzi wa-acting nobamkhulu. Nawo nami ilanga wazi khona ukufika ngicuphisa ikhanda sasengikade nengane zamfowethu mina ngihambisa esikoleni ngaleso sikhathi. Khona imoto engiyisebenzisayo yamfowethu omdala lokuyena washona. Ngisathi ngangise esikoleni ngiyilande ngishayela ngaleso sikhathi amabe saphumile umakoti.
Hayi no, mfethu ngiyakuthola. Yeah. Namhlanje sibhalele kwi-show ngoba khona into ade ufuna ukuyikhuluma noZinhle. Mhlawumbe angalo-ke ngingena phakathi kwenu endleleni yenu. Uyena uZinhle lo ungakhuluma naye. Uyaphila Makelo? Ngiyaphila. Uyaphila nami Sithuli Sikandaba. Hayi. Ungakhathazeki wena mama, kahle izizathu sami sokuthi ngikulethela lo show le yanamhlanje. Bengifisa ngathi mina nawe singasulungisa sibe nobudlelwane obusemthethweni manje. Kusukela namhlanje mina nawe sazi simthunzi munye. Akukho okunye mhlawumbe singafuna. Ubudlelwane bani? Cha, sengisho ukuthi phela ngoba phela mina nawe ngazi ukuthi mina nawe siyathandana manje. Angizwanga. Thandana nami? Ngazi kanjalo nje ukuthi mina nawe siyathandana. Hawu uyagula shuthi nabanele ekhaya. Uyahlanya inkosi. Uthandana nami wena? Awu siyajola nje mina nawe. Sijola nini? Kade siqale lo nyaka osiphuma kuona ngoDisemba nje uyazi nje. Abantu abathanda nawo kanti abantu abanjani banele? Abantu abathanda abantu engichabo ngiyabuza abantu abathanda nawo abantu abanjani uthandana nami wena? Ngithandana nawe nje siyaphika. Uyahlanya wena kanti. Uyahlanya kanti ungibiza nje ungibiza amakhamera ungibiza umbhede yazi ngithi khona into esile. Uthandana nami kanti abantu abathanda nawo kusuka ukuthina abantu bayathandana. Uthandana nami wena. Njengoba mina nawe sihlala endlini eyodwa nisesekwenzeka lento eyenzakalile phakathi kwami. Asilungise la. Asilungise. Yiphi into enzekile? Yiphi into enzekile? Semthethweni. Yiphi into enzekile? Cha phela uyazi ukuthi mina nawe ayikho into engiyazi, ayikho into engiyazi. Yiphi into enzekile? Uyenza phakathi kwami. Lalela. Ungalokothi mina ungalokothi lokhu ngibeletheka ngaso sicefe. Lonto kwaba yinto ngaleso sikhathi intwana encane nakhona into ka 3 minutes ungazongibhedela wena kanti ngibiza la umbhedo la lalela ngalokhu ngenza isimba lo ngibiza isithanda sakho angisona isithanda sakho mina angisona isithanda sakho uvela ungizwise bese emva ngiyakutshela ukuthi umnuka manje khona mabu uzothi uhamba utshela bonke abantu njengoba ngibizela amakhamera ungitshelela wena abantu la awuhloniphi webhuti into mina bengiyicela mina la nengifuna ukuthi lo ngimfuna ephumile kulwamusi ngimfuna ephumile uzophuma ngifuna uphumile kulwamusi kulwamusi zithukuthukhu zami nomenzi umyeni wami wena awenzi lutho ngisho bona mina mfethu angitshela afike ngephupha sibafo akukhala mina ngahlala kanje ukhona wena unyamboze sina bonyamboze siyayithathela siyayibasela siyicishe so nje ubafo sowazama ukucisha njengoba manje kuzocisha wena akwazi uzocisha wena manje ufusa umnuka wena usashilana ukukhipha isidindi egcekeni sikhona ufusa umnuka wena wena kwamanje udriver imoto kamenzi awukwazi ngisho istage aqonde ulimi uthani wena ufuna izinto zabhuta yithi ngithanda wena ngithanda nokunuka wena ngithanda wena mina ngathi ngiyakuthanda mina utshela mina ngiyafuzela ini wena ngingijwayela kabi ngiyafuzelela wena mina ngihefuzelela wena mina akhomba ngangani khona ukuhefuzela kanti asithandani angithandani abantu usho ukuthi uma usiyangithanda hayibona libhadi lami bo kusho mina ngithi ngithanda wena nje hayi uyafosa wena ngani uyafosa wena ngani mhlawumbe angibuze sisi yonke lento le nizithola nikuyona namanje ubani mhlawumbe oqalile ukuthi ayihambise le nqola yini mhlawumbe ubafwazi wabone ngathi usinaye khona into ehambayo chazela mina mfowethu usisi njengoba ngafika nje komuntu eyibule emakhaya ngiza nje ekhaya ngayizisa ekhaya waphela umuzi wamfowethu so mfethu umfazi kamfowethu akagqoki baba lalela lento engiyanyisayo ukuthi angigqoka komnuka noma ngigqokile mina ngumuntu wesilisa angigqoki mina manje ngibuyele emajideni ngiyafika umuntu ugqoka into esigqebhu into efika la umenzi mina wangishela mina evele ngathi ukuthi ngiyakhinda njengoba ngalingeka naye walingeka manje uma ulingekile fanele uhambe utshela abantu lento engiyanyisayo uma walingeka fanele uhambe ubiza abamakhamera usilima wena uma kwalingekeka uhambe ubiza abantu wena musungijwayela kambi wena musungijwayela kambi and ngiyakutshela njengamanje ngiyasho nasekhatha ngoba angufuni lapha emzini wami angufuni usho ukuthi ima usiyangithanga phela mina sahlala na ubusuku ngamshaya umuntu wazove ebrand usondele eduze kwami ngoba manje yabona sivusele ezinye izinto usaphika manje cha ngifuna mina la cha ngizolalela umuntu wami mfethu umbuye ngane lena wena ngamsuka esilima wena namazinyo uthola lalela wazwa muhla yabona nje manje njengoba ngilana into ezokwenzeka ke njengamanje uma ngabe
besibindela ngikhona endlini mina. ngifuna ungithathele amasakana akho uphume lapha Kanjani ngifuna akwazi ngiyakutshela phela nguceli Uzothini pho? ngithi mina uzothatha Uzothini amasakana akho abafana uhambe bafowethu ngoba la? awusile la ekhanda Akwazi uyahlanya phela. uyahlanya Akwazi, wena ngizophuma ngiye. awukwazi ukuthi mfethu ungavele kanjani uzongibizela ungibizela umbhedo athi ngithandane nawe mina ngagana kamthethwa ngimncane Okay, ngimncane ngingaka okay, namhlanje sengithandana nawe awukazi wathandana naye sis. aze ngithandane Kodwa nalengane wakwa-vibrate mama. ukuvabrate kwani nawe uyangibhedela-ke manje Ngiyabuza. uyangibhedela-ke nawe manje ukuvabrate kwani lokho wangivabrate Awazi mina lo ngibona vibrate ngumshini wena. okuvabrate mina ngivabrate Awazi ngoba lo uyahlanya lo vibrate uyahlanya lo uyahlanya lo le ngane le uyahlanya lo Sengiyingane manje. mina fanele nibizele Wawungaphi ukuthi ngiyingane aze lapho? ngivabrate mina Shaka 30 December aze awungaphi ngivabrate ukuthi awalokho ngiyingane. ngicapheze ngomhla 30 December la ngalokho Wathi ngicapheze uyangithanda nje nami. Ngithanda Wawusho ukuthi umnuka manje wena. uyangithanda Ngathanda pho. umnuka Yebo wena. ngeke nize nenze Yeyi, nize niye ngisekhishini. Niye bhaltuma ifeni geze ndawonye. Akutshela lo muntu uyakuthanda first. Nize niye ugeza ngishedane. nami ugeza nami wena Izingane azikho ezile ekhaya emakhaya. Nana-ke ngicela Sibabili la. ngisho Sigada umzila sobabili. ngisho Kwangeke vele ngisho ngabe ngigezeke. kuthiwa ngageza uthi mina ngageza nohlanya phela ma ngageza nalo-ke kufanele-ke manje kumenyezela umhlaba Lo muntu wonke-ke muhle hhayi mfethu, uzinhle-ke sisiyazana. wageza nawe ngoba mina ngambatha nasho ukuthi ngambatha nesilima mina Awumbathanga sabe singichaka nesilima. Kanjani nesilima ngikho? angikufunile Kodwa ake silungiseke la Phela phakathi ingoma kwabantu emnandi iyaphila. Akekho umuntu esekumhlawumbe ongakwazi lokho. lokho Ingoma emnandi iyaphila. ngibatha-ke njengamanje-ke ngiyakushisa ngiyakuqalekisa lokho ngibatha Akwazi ukuthi uqale. ngiyaphuma-ke njengamanje Ungasothi manje ukhulelwe lo angifuni. muntu lo. Khulelwe Ungasothi umnuka manje wani? ukhulelwe. Ngoba azange sisenze Nani? i-protection sisobabili. uyanginyanyisa uyezwa Mhlawumbe ukhulelwe nje. lo muntu. uyanginyanyisa Awukhulelwe? uyanginyanyisa Awukhulelwe umuntu wami. awusho ngane ubudokotela uthi Ayisana. udokotela bona abantu abakhulelwe wena Cha phela nginankinga ngakuyisa mina esibhedlela. uyithathaphi Hambo imali wenza into. uyithathaphi imali oba wena ugaqela ifali kamfowenu la Cha phela ngiyaphatha Uyithathephi ngiphatha khona imali? ngiyindoda Phathana- egcinile. into engakutshela yona kufanele ukuthi ubheke intombi kusenesikhathi Intombi Bheka kanjani intombi. ukhona umuhle kanjena Mina fethu ngiwumfazi Awubheke kamenzi lo muntu fethu uphelela umenzi mina ngashodela lutho. kamthethwe ngamkhomba Amazinyo ngesinqeni. uthotho. Hhayi Kahle wena. unesitho lo muntu. Angifuni-ke ngicela ukuthi ubheke Yonke kweminye into yami nayo intombi iyahambiselana. bheke intombi Iyaqala hambisana nje. nami hambisana nami njengoba ngiyilala ungitshela ukuthi uzokwenza lo doti owenza la ubungitshelile Kumele ngitshe ekamereni mhlawumbe. ekameni lokunuka ngilala nawe mina Shuthi bekumele ngimphike. ngilala nawe mina hayi lo mfana uyangijwayela Asalali mina. bandla Nani nawe. bhuti kodwa ni-wrong ukuthi umuntu uma ngabe ebiza umuntu la ningatholi ukuthi la bantu bathandana phela uyangihlanyela le ngane angithandani nale ngane mina Usitshelile ukuthi anithandani. uyakuhlani But- uthi nje manje siyathandana uthandana Manje umuzwa uzovusa ubani ngikhona umuzi mina. kankqoweni umuzi wonyamboza lo, ngahlukana Akamthetho lo nomenzi muntu. ngalesikhathi ngimfaka phansi ngakhipha iringi ngoba sasisesohlukaniswa ukufa Kodwa- njengamanje nginelungelo Hamba nje mfethu lokuthandana noma lokuvulela noma yiphi indoda engiyithandayo Awukwazi Hayi wena, Inkomo awukwazi zakithi lezi Inkomo- esakulobola ngayo sifika kini. wena ngoba Ubiza mina ngolokholo. uwena ulokholo lana Kodwa- uwena kodwa- ufuna umfazi kamfowenu mahhala ufuna ifa kamfowenu mahhala Okay, hayi okay, kahle sis. wena Usuyangichazela, hayi usuyangiphika futhi hayi ngaphambi kahle kwabantu. nje anyene nje wakho Ngishaya amasodini ngiyachazela Uyakuthambisa. uyanginyanyisa yazi angisilima ayikho into angithambisa yona ngisilima ngenza nje isithutha wena bheka Yazi intombi ngifuna sihambe mina nawo la. Bheka intombi. Singazi ukuthi si-right. bheka Yonke intombi into wena isiphelele. Bheka Hayi intombi. intombi ngayifuna nje intombi. ngiyintombi mina ngumfazi Uzokwenza umfazi wami. ngumfazi kamthetho mina ngingani umenzi kamthetho hayi wena Uzoba umfazi wami ke Angigananga manje. wena. Mina abanele umthetho mina. ngigane wena Ugane mina. awu wena usahlala nje ukushaya isihlahla egcekeni Walizwisa kuhlanya. hawu ngaze ngasinikeza Hayi, isilima bafana bakwazi mhlawumbe ukubiza singichaka ngohlanya manje phela. bangaka nje angichaka Akwazi njengoba ukubiza sengichaka lana ngohlanya. Lo muhle lofethu. bangaka sengichake kubona Lo muntu bangaka lo wangizwisa into. ikhona indoda okuyindoda ngampela echaza yonke into eyenzeka ekamereni njengoba injalo Nalo mathiwa phansi fesi kwakuwena fesi umuntu wayizwa leya nto fesi. Wawuzofuna ngisho ukuphinda fesi. Kuyathinga ngoba mnandi yaphinda. Nawe ufuna Yabona ingoma yangonyiwe fesi yasezinyanga iyaphindwa kathathu kithi. Manje akwazi wena ufuna ukumphinda noma uyamthanda. cha Kodwa ngiyamthanda. kumele ngikuthole phela lokho ukuthi Ngiyamthanda lo muntu. Uyamthanda. Izathu sokuthi ngize ngimthande. Ingoba fesi yasuka thatha ngisanja sokunxele. Yaqala kabe ukuthi singahlali sobabili phansi sisherelana imizwa. Manje indlela lento esiyenzeka ngaso sokuthi manje lo muntu mhlawumbe kokhona mhlawumbe ayemkhathazile noma mhlawumbe ayene stress. Wena ungifuna ngenkani, Shasha. Wena ungifuna Ngathi ngenkani. ngihleli naye wathi lo muntu lona Wena ungifuna uyangifaka. ngenkani. so bafo Hawu. kwenzeka okwenzeka but ngokusho kwazinhle
kwaki once off and then aka-enjoyanga wena wa-enjoy. Angizwanga lutho nje, angizwanga lutho, angizwanga Nginemizwa lutho. manje lo muntu. Angizwanga lutho. Ngistakile mina la ngikhona. Angizwanga lutho, ayikho into stuck namboshela intombi wena. Hayi intombi ngashela nje intombi ikhona egcekeni Mina kanyambo, egcekeni ngiwumfazi, kanyambo. mina ngangikani umenzi kamthethwa. Angiyena umfazi wakho. Dadewethu, khona into Kahle, eshiwo Mazulu. ubafo la, Kahle, ngathi Mazulu. umuyizwileni Uthini, ukuthi Mazulu? umfowabo unako ukufika ngisho ngephupho Uyahlanya lo. Ufika ngisho Uyahlanya emini, usiyabhema, uyahlanya, usiyabhema. Usiyabhema. Efika kuwena yeke mina umfazi wakhe. Ubomtshela-ke Ngapha wena nje sengiyakuqalekela manje ngithethele. lalelako bethi Ngivukele mangabe phela efike amathupha. ephusheni Ngapha wena wavuka ukuthi ngikubhemile. umtshela ukuthi uthe uzinhle akeze la mina naye ngimtshela ukuthi uyadakwa naye Ngeke. naye ngizomtshela ukuthi uyadakwa ngoba kahle ukuthi ngiyangidakela Hayi nonke ngidlala ngami phela manje. ngiyangidakela shuthi nonke naye kumfowenu lo So- utshela wena yena engangipha indoda efana nawe Simele sibuyelele emakhaya samsebuyela engangipha ubaba. indoda Ubaba ngekayivuma into yambo. ngimtshela uyihlo ukuthi wena-ke ngakuzama uyakhathala uyona indoda obisho ukuthi usile Sengiyakhathala yazi lo muntu njengoba singiyakhathala bafu. Ngiyakutshela. Ngimshaya waqonda waninawo. ayikho into engayiqonda angifuni ukuqondisa Ngikhiphela amanzi angisafuni lo muntu ukuqonda lo. angisafuni ukuqonda Cabanga. kwesibili angisafuni Usafuna ukuqonda wesibili enjoyanga. angisafuni Uzophinda futhi. ngeke i-moment ngeke yokukhipha amanzi. yabona nje wonke la manyala akakhipha la kusekhona ungijwayela kabi kusekhona nje lokhu ungijwayela kabi Yabo bafu bengilokhu ngiyibambile January. Simane lesi simane yanga. March manje Uyabe bafu. umfana oshilile. Angazi bese ngenze njani. Uye kukushela intombi la. Ngingazama ukuthi ngimuthi 1 2 1 ngabona umuntu ongenayo. Awungiyeke. Yabona lo khona izingane phela segcekeni ngeke ngize ngilokhana yabo. Kodwa bafo mhlawumbe uke wabazama untanga yakho-ke mhlawumbe because uyabona ukuthi umuntu omdala Bafu umdala umuntu odamanje uyangichama. Uyabona nje anginyanyisa yabona masusungibwa kanje lento evele inginyanyisele yabona nje lento evele imela ngathi khona igaqula imilama uyanginyanyisa wemfana kamthetho uyanginyanyisa uyanginyanyisa kwakhona lento loyikhuluma la uma ngabe bewuthi bisikusinda ngaleyo ndlela ngihlala nawe mina ubungabiza mina ukhulume nami Cha ngifuna izinto wazi i-technology phela ufunde Ngifuna kakhulu nasekhaya wena bazi. ubona ukuthi izubhalela abantu uzongiletha la ungihlaza wena ungijwayela kabi wena kodwa muntu wena nje ungijwayela futhi ungikhalela Awuzwa ngempama wena. ungijwayela kabi wena ngane yena ungijwayela ukukhalela kabi gese uyakhalela ungijwayela kabi ungijwayela abahalele ngane ntanga yakhe uze Okay. halele mina abahalele ngane ntanga yakhe Sando sami. uyabona uyahlanya lo Yazi ngalokho noma ngisho singabe ukuthi ngihleli uyagula naye endlini bafo. kwakhotha ngibise ngomuntu wakhe angiyena umuntu wakhe Ngimbone ehleka kancane. Uhleka mina. Manje mina uyangazi Bengisiya yonke ayifunayo. mina ngiyakwazi mina vele Bengithi uyangazi into ade ngiyakuthanda ifuna nokuhleka le. ngifunani ngifuna wena so bafo siyakucacisela manje kwaki once off leya ngeke uze umthole uzinhle mayefuna ukuqoma ngahamba kweqomela ngaphandle Cha, Yebo. okay abantu bafo abazomanini kulungile kwakuyi-1 12 years kodwa manje ekugcineni futhi akakwazi ukuphuma egcekeni lo nyamboza ahamba ufune indoda yakwesinye isibongo Kodwa futhi ngikhona mina sisemthamo wakho. la ugcine khona umfowethu uma ngabe uthi angikwazi uzobanjwa yini ngiyaphathi ngizobanjwa yini igceke la Uyibonile ibhodi lami lengane? komthetho Awuyafosa. Ngizobanjwa yini? umfowethu ayijuleke ngizobanjwa kanjani yini zayinkomo ngamgana phela ngamzalela ingane fonke mina ingane engiyizele kini soqhubeka nje wonke wey'ngane mina engiyizele kamthetho yini manje inkinga lapho yini ey'nkinga Kodwa zi yini ey'nkinga uma ngiyiqomele enye indoda fanele mina ngiqomane nawe mina yinani ngishukane nawe mina hayi wena kahle Hawu, wena manje awusangiboni shela manje nguboni Umthathe tonga ngiboni. aze nguboni awungangiboni mhlawumbe Awuyageda, baba. Shade tonga ngiboni. Uyageda, baba. suku bonke sindawonye Baba, suwela uyageda. suwela ngo-8 baba suwela ngo-8 awuyagedwa Ah, Thole bafo, intombi. kulungile bafo mengabe showa njena phela fethu Awungitshele-ke futhi. kodwa ngifisa kwazi Ngicela ubuze futhi khona-ke uma ngabe kuthiwa-ke kwalalwa-ke uma kuthiwa ngempela ngalani ngapho kuyeke nje kuculwe kanje uyuhambe-ke uma kuthiwa-ke umuntu wengampela uyuhambe umcula from kusuka ekamerweni ukuthi kwasuka kanjani kusele ukuthi njengamanje anitshele ukuthi idilozi uma ngabe lalikhona lalihleli ngaphi Lalinjani? lalinjani ushile wathena ngake ngaligqokile yazi kusele asho ukuthi Waqondeni ithawula yena lokho. lalinjani ukuba Okay. phinki njengoba elokhu ekhuluma nami ngiyakumajina kusho ukuthi manje uzongitshela ukuthi shuthi imilenze yayimi kanjani ngibalansise uhlanya lona lona engagqokile-ke Sima endlini lesi. azi ukuthi Sima nje sisezomabili lesa, ayiqondile. ngisemakhaya wayeqondeni ngalo ikona ngifuna ukukwazi wawuqondeni uma ngabe ungagqoki emzini kamfowethu ngikhona umfowethu eseyahamba owami ngiyabuza owami sekuzoba owethu nje njengoba umenzi washona nje owami ney'ngane zami so awukwazi wena ukungitsho ukuthi ngangingaqoli uba ngangingahambi nqunu
ngangahambi mina nqunu lapha kodwa yena wakwenza wahamba mina Yazi ukukhinda wena njalo uzonginyanyisa nawe ngalembuzo yakho lokho yazi mfowethu uzokunyanyisa nje sikazi ngalembuzo ohamba ngayo manje lo muntu akasahloniphisi noma ayikho into engangizohloniphisa uvela ahambe nje uvela ahambe nje lo muntu lo ngiyaxolisa ekhishini yazi izinqa ziyashayana angisazi manje ngenze njani ngumuntu esisekunemi ungaqoma kanjani lo hamba ke ngamthatha omnandi endlini bengizothi uhambe washelwa yona umfowethu bengizothi uphumupheleke endlini nami nomenzi njalo mfethu ulele mfethu athi bafo awukwazi ukuphume ngaphandle khona lento enginyanyisayo nje ngale ngane yabona nje mfethu into engicela kule ngane ukuthi kuzo zonke izinto uzoqambela umenza amanga akahle ukuqambela umenza amanga uzomenza lapha lele khona engakwazi ukulala umqambela amanga angeke umenze ufike kuwena ethi wena uzogada mina ungigada nani njengoba ngisho ukuthi uhamba ngemoto yakhe iserviswa yimi imoto yakhe ehamba wena ugade siyathandana nje mina nawe ugadani wena ungenalutho siyathandana ugadani ugada uphetheni ungigade nani ugada ngelokhuzana ngetoto shothi usothi uzongigada ngetoto yakho phela ayikho phela into uzongigada ngayo mnandi lo toto ayisekho manje siyabheda manje lo toto hayi bafo siyabheda manje zini ngicasula nje uyabona nje lengane ngifuna uqama ngimala into yayo vele nje into engane ngengane nje ngengane phela yiboke lapha ake ngize ngikhale msho uyahlangisa amadlebe akho phela vele umuntu mayihlanye kusokhona phela nje ubuhlanya nje vele kunezinto elokhu ikhipha amisi lento angizwiswa yona nje manje ngenze nje ngoba phela senginemizwa sengiyakuthanda ngiyakufuna futhi khona la kuhlangene manje sekuyikhoma hayi no mina mfethu yazi ngitheni bafo sitholele mfethu intombi yakhe elingana nawe hayi bafo ube right because uyabo ukuthi akuhlangani labo hayi sesikhambe wazwisa washaya udaka kube kuthiwa mhlawumbe wa-acta kangcono ngabe wenza umbhedo uhambe encula nje ucule umbhedo lento wayenza indaba vele yonakala khona yikho ey'ncoma yena ungabona umuntu ey'ncoma yena ey'thwesa uphaphelo egwalagala phela manje uyayithwesa ngenza kahle for sure nje nabantu eferedeni lohambe batshela ukuthi yena wenza kahle uyayithwesa lesigqoko lesi zithwaseke nyambose isigqoko siyakubongela kodwa uMaZulu bekumnuka manje ngisho ukuthi ngeke iphinde nje yenzeke lento yenzakala phakathi kwami uMaZulu ngeke umnuke hayi bafo ungaphinde mfethu uhambe nqunu kwenze emzini onyambo ngangihamba nqunu wena ngithe phuma emzini wami ngingaphuma ngiphi ngishi awusenale ekhaya asekho ikhaya elikhulu manje ngizoyaphi asekho ikhaya elikhulu manje ikhona nje ekhaya umuzi wafowethu elikhaya lami nami futhi into engizoyicela nje mina la ngisize ngimfuna ehambile ngiyabala lahlala khoza ngisaphephile kusho ukuthi mina angeke ngisakwazi ukuba nomuntu engimthandayo engithandana naye indoda yangampela ngoba phela le ngane ivimbile manje igade umzila phela ingane umfazi kamfowabo kanti zazi iy'ngaki zona lezo nkomo umfowenu angilobola ngazo ukuthi senizongidla senizongidla nonke-ke phela usho phela no-cousin bayeza siphela nomzala bakhe bayeza ngizoba uzolayini phela manje angibela ngagana phela ngithi kufa kunina fanele ngidle nonke ufuna ngingene bani mengingangeni mina ey'nyathelweni kamfowenu ngizoqoma indoda engiyithandayo angeke uze kuboneke lokho kuzokwenzakalani zikhona iy'nkomo zawonyambo segcwesi bayasakini lapho zikhona iy'nkomo zawonyambo sasakulobola ngazo sakukhipha ngazo kini ngagana ngazala iy'ngane ngagana kanti ngangigana ngothoko lento yenza ngani ngothoko yenza ngayikhoda usungicasule wena zame ezakhe iy'nkomo wena ufune ezakhe iy'nkomo uhambe uyolobola enye intombi ngisho ungahambisa iy'nkomo ey'nukayo ekweni ngoba vele nje kulungile wena zama imali ufuna intwana ozoyilobola mina ngalotsho lo menzi ngagana umenzi hhayi wena lokho kufakela ekhanda ukuthi ngeke ngize ngibe intombi noma umfazi wakho asehlisa umoya mntababa mhlawumbe ngikulekelele uthole intombi ozoyithanda elingana sengididekile mina uzinhle ngeke uze umthole mfethu inkinga and noma usukhulume kanje usumveze ngaphambi kwabantu ngento ye-one talk so mfethu hlisa umoya wazi ukuthi ngeke uze umthole mhlawumbe ngikuzohamba ngesikhathi uthole into right ngiyabonga mfethu ngesikhathi sakhe uzomthola ma engaculi nje kanje ayikho intwana engamela ngisho ngabe kuthiwa indoda ecula kanje isisakhona indoda evele ihlabelele kanje ngeke hayi kulungile MaZulu mfethu siqedile nawe sengikhuluma nosisi manje nokuthi mhlawumbe uyazama angaculi ngamnika ezama ini hhayi angimfuni
angifuni. ngisho ukuthi umnike Hayi ngeke ngize ngikwazi yahlanya le ngane. Yahlanya kwakhona ukuthi imbizelela izongihlisa isithunzi sakhomba khona ukuthi yahlanya le ngane. kwakuyiphutha Ngeke ngize ngikwazi nje. Ngeke ngize ngikwazi. Ukuzokhipha nje lezi zinto ey'khiphala sewukhona nje ukungehlisa isithunzi ngoba lento befanele ikhulume nami. Hhayi ukuthi izongithatha ingifake kwi-show yabantu abathandanayo ibe yazi kahle ukuthi ayikho i-relationship phakathi kwami nayo. Iyakwazi lokho ukuthi mina ngumfazi kubo kwayo. mhlawumbe ngoba usuze wavela phakathi kwabantu kwaba yiphutha ukuthi nigcine nimbathe ndawonye noma kwenzeka into enavumelana nobabili ngayo. Hhayi kwaba yiphutha. Kwaba yiphutha. Hayi no, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe. Uyabona-ke mbukeli ukuthi uma uyijongo nje eliqaqekile kahle, naso isitsha uyanikezwa, uthathe, udle, uvale umlomo. Uma ungavaleki umlomo uqale uwushule kuqala, mase uyawuvala. Hhayi kancane kancane wena unikeza usitsha, usuyahamba-ke manje uyaxoxa-ke, uyahamba uyaxoxa, utshela abantu sikwenzakaleni futhi ubatshele wonke ama-details. Mhlawumpe ubafu bengayiwina le game, but akakwazi ukuwina lo mdlalo ngoba usuke wacula, yabo? So nawe uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo, ungasi-emaila njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke ukulike, awushare uphinde-ke usubscribe to our channel Umjolo Show. Ungakhohlwa igoli yethu ithi nje mengabe kuphela u-2025 asibe siwurichile u-1 million subscribers. Njengenjwayelo siyivala ngomkhuleko, uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe, imijolo yethu hambe kahle. Sikubambe noma kanjani kwi-episode elandelayo ngesikhathi esizayo.